Makhosi amakhulu, ngiyanamukela kuKhanyisani TV. Igama lami nguMkhulu Nkazimulo. Makhosi amakhulu, nginesihloko la engizokhuluma ngaso la. UNkulunkulu umkhulu omkhulu wevele khona. Ukuthi wena uyasonta, omunye umuntu usesigabeni noma usebenza ngabantu abadala, akusho amazi uNkulunkulu. Khona into efanele niyazi. Ziningi ingane zamathongo engizibonile zihamba zingena emasontweni zikhulekela ukuthi imimoya iphume, kuthiwa banamadimoni, bakhulekelwe kungashintshi lutho, akhulekelwe kungashintshi lutho. Ingoba into ozane ozalwe nayo, something that you were born with, ngeke ukwazi into ozalwe nayo. uNkulunkulu ekuthunga wakuthunga nayo ukuthi uyikhiphe. Ngeke ukwazi ukuthi umuntu uma edala ukuthi abe umfundisi ukukhiphe lokho, noma abe umprofethi. It's something he was born with, ngeke ukwazi ukukhipha lokho. Kodwa into ekuphozesile engingenile uyakwazi ukuthi uyi-cast out. Usho kanjani ukuthi idlozi liyidimoni? Ngoba uma umuntu ngempela ofundile uyayazi khona into ethiwa i-DNA. Kuma chromosomes akho nasegazini lakho kukhona i-DNA yakhokho wakho ongazange umbone. Kodwa uma ungaya ethuneni lakhe uthathe ithambo lakhe noma i-marrow bone yakhe mayisakhona, uthathe negazi lakho, u-100% whatever ema-affecta ngale iyakushaya wena. So angifuni umuntu eze kumina, ngizweni kahle, ungezi kumina uma uzazi ukuthi uyisangoma, uphupha amabhayi, bakukhombisa ugaxe iy'khumba zey'mbuzi, unobuhlalo, uyisangoma, kodwa uzothi mkhulu ngicela ungisiza, ngifuna umngoma, ngifuna ukuyishintsha lento. Ayikho leyo nto leyo. Wena ungashintsha ube mnyama, ube umlungu, ungashintsha njengo-Michael Jackson ube umlungu, kodwa the minute uba nengane izophuma imnyama, cause that's your DNA. Awukwazi ukushintsha ubungoma ubenze kube into yesonto. Ungaba isangoma esinesithunywa, senga-depend isithunywa sokwenzani, esokhuleka, esohlola, esokunika amathenda, esokunika impilo. Angingabi mude. Udinga usizo ngento zesintu, akhona wonke amagobongo ngokuphelela kwawo, naleli sengatholakala lula okuthiwa ile ntaba noma elimnyama. 081 380 4198, 081 380 4198. Mosamusha, sicela subscribe kwi-channel. Makhosi amakhulu.